ngenxa balala mungebisa ngamagama ngikubesi nami ngomuntu safana nje ngishopha umhlukumezi ngenxa balala mungebisa ngamagama Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibingelelwa ke uAndile wakangcobo MC Pholobas umfana se-NDW no Divorce Women nawe Daliwoza no Dogs Wanted lapho khona sisho sicwala umlomo sithi makuthiwa khona inyanga noma isangoma kusuke kukhona uMakhosi uDulela nangila eceleni kwami usukwini namhlanje uzokhuluma nabantu bakhe amakhasimende akhe ephinde futhi ekhulume nabantu abazobeqala nqa ukumbona kubaqinisa idolo nokubakhumbuza ukuthi lento yokulapha isekhona futhi iqiniso ngoba ekuhlaleni kwakhe edlozini useneminyaka gogo siyakwamukela sikuphi ithuba ubingelela abantu bakho eningizimu Afrika. Ngiyanibingelela abalaleli nibingelela uMakhosi Dulela ekhona ekhonupha ehlala emalangeni endwedwe ngithi kunina ke ngikhulume nani nginiqwashise ngalesifo kuthiwa amagobongo. Sibonga kakhulu gogo before singene kumagobongo ngizofisa ukuthi ngimemezele kuloyo naloyo oqala ngqa ukubona ugogo naloyo bese ikhohliwe nje inamba yakhe ke uMakhosi Dulela. Inombolo kaMakhosi Dulela ithi 072 1166738 072 1166738 inombolo kagogo uMakhosi uDulela. Makhosi Dulela utholakala eKonopia kwesinye seyigodlo zakhe eyiseduzane neTheku kuphinde kube futhi esinye sisemakhaya isigodlo sakhe endaweni yaseNdwedwe eMalangeni eduzane nesikole nje Maduna Primary School. Masufike lapha ngaseMaduna qinisekisa ukuthi umuzo yakuwona uneroof ebovu ngaphezulu umhlophe ngombala futhi usegcekeni la konkosi ngamanye amazwi ikonkosi la ikaMakhosi Dulela la mangenjalo akusikhona la uyakhona ugogo kuMakhosi Dulela usebenza nanoma ngabe iziphi insuku nanoma ngayisiphi futhi isikhathi kodwa mawuzofika ngesikhathi esibucayi esifana nokuthi esokuhlwa ngenxa ungafuni ukubonwa abantu uyofona kusene insuku ukuthi ngelanga lokuthi gogo ngizofika kodwa ngenxa ukuthi ngizobanjwa ukuthi ngicela ukufika ngesikhathi esukuthi kuze ugogo akwazi ukuyilungiselela kahle ekuthenini uvikeleke wena naye avikeleke bese nikwazi ukusebenzana nangasi isikhathi esibucayi kodwa kuhle futhi uyakukhuthaza ukufika kwabantu nje emini abantu bebade kuze makukhona into eshodayo lapha nalapha iphuthume ihanjwe iyobanjwa. Ihloko ke sikhuluma ngaso nogogo osukwini namhlanje noma ngalesi sikhathi samanje sikhuluma ngamagobongo. Abantu abaningi abazi ukuthi kuyisilwane sini kwakona lokho abazi ukuthi kusebenza umsebenzi muni kwenzani yini yona leyo yenziwa ubani ifuneka makunjani into efuneka noma engafuneki ikona ke sokuthola konke lokho nalokuthi kisizaphi ke mase kuthiwa ke suyilandelile noma usuyayazi noma suyenzile ugogo kuzosiqwashisa asidodisa asifundise asikhuthaza asikhulise ekuthenini sazi ukubaleka kwamagobongo. Salikwazi ngifisa ukuthi uchazele isizwe sakamthani ukuthi masikhuluma ngamagobongo sikhuluma ngani? Khosi. Masikhuluma ngamagobongo sikhuluma ngento ozalwa nayo. Ma umuntu uzalwa nayo lento kwenye inkathi ukuzala unqwambile. Kwenye inkathi uzalwe ufaka iveila. Okay. Uba nempawu ke mawunegobongo kuba khona isise esikudonsa enkabeni ngathi ubhosha igazi kwesinye isikhathi masikhipha. Kusuke kuyilona igobongo lelo kuthiwa yindiki. Leli ndiki ke ilona elisukuma nawe phansi elikhula lize libe ilidala bese uba isangoma. Oh. Engathi ke ungathi mawuthola ukuthi unegobongo ungashesha ulenze. Lingaze elikhule lingenzelwe lutho ngoba lizokhula livukula ka ngempela lapho selifuna uthwaseke. Ube isangoma. Ubona izangoma zingaka nje ziqalwa yilona indiki. Ilona indiki leli likhula lumenza umuntu abe inyanga. Abe isangoma. Lento lena uyenza yona udonseke enkabeni uzofuna ukuphuma ididi kwenye inkathi. Kusuke kuyilona indiki lelo. Kuyenzeka futhi ulibhoshe ngisho igazi. Kusuke kuyilona futhi indiki lelo. Iyona ke inhlobo yamagobongo leyo kanti iyasenza nesigcwagcwa kubantu. Bangakuthanda abantu. Bakhulumele noma yini. Abafisa ukuyikhuluma bangakubiza ngomthakathi.
Bangakubiza ngalokho. Bakubize ngesela. Ntshontshiswe. Udayiswa ilona leli gobongo. Kanti nasemsebenzini ungebe uyena umuntu othandekayo. Abantu bangenza izinto bakhombe wena. South Africa ningizimu Africa ke sikhuluma ngamagobongo nogogo Makhosi Dulela inombolo yakhe u072 1166738 ngephinda 072 1166738 inombolo kamshayela kuyona noma ngabe isiphi ke isikhathi ekunikeza ama direction akuhlolele nasocingweni akuhlolele futhi nasekhaya ekhaya ke kuthi uchip ukuhloleni thiwa ke ucingweni uthe ukuthi ukunyuka kancane ngoba phela usuke kudonsa ula ukhona siyacela ke kubantu ukuthi abacophelele ungezwa zonke izinto ugogo azishola bese uthi hayi ngempela nginendiki nami izinto lezi zingama symptoms ezizimpawu zendiki kodwa sisukuma umshayela ucingo bese uthi gogo ngibheke mina ngoba iyona into abamasterisha ngayo iyona into eyifinal kubona ebanikeza ifair yento abazokutshena yona ethi ukuqalaqalaza ke mayelibona ke indiki uyokutshena mayelibona indawo uyokutshena gogo sike sizo sekukhulunywa ngendiki kukhulunywa ngendawo kukhulunywa ngemnono lezi inkamba noma lamagobongo mawungasichazela ngayinye ukuhlukana kwayo nokubaleka kwayo indiki lihamba nomndawo inono lihamba nokuthwasa inono lihamba nokuthwasa kodwa nje ma umuntu unendiki ubekela umndiki nomndawo laba fanele behlezi behamba bobabili nje abahlukani. Okay kodwa nje mawuthi nje wena uyagula kuthiwa ufanele wenze nomagobongo mase umuntu uzokufaka emnonweni isuka nje hayi umnono nje uhamba nokuthwasa nenkamba zedlozi zokuthwasa manono ke lawo ithini esiwadlile esiwaziyo uma kunesangoma esifika kuwe gogo sizothi uma silele sikhonjiswa ngamagobongo sakhishwa senzela u1 no2 no3 kodwa njalo kuthiwa wena ukweleta amagobongo mhlawumbe umuntu onjalo ngamxazulela inkinga yakhe asiwatholanga badlala ngaso kuyenzeka kushota impande ezithile yebo ngoba kunabantu abathi lento yamagobongo ayisebenzi ngoba umuntu ufike kwenzela igobongo bese kuvela manje ukuthi kuba waliphothula ngabe izinto seyilungile mhlambe kubaluleka kangakanani ukushesha uphothule kuze izinto zakho zisheshe zicace indiki nje nendawo ufuna nje mawulidla uliphothule mawusumdala nje uhambe ulihlalela enyangeni ulihloniphe ulidle uliphothule wazi ukuthi uphothulile ngoba uyena uNkulunkulu wamadlo zonke lo ifoundation ekuyiyona ebamba indlu ukuthi balance yebo okay mhlambe ke uthi omunye kungani sekuzofanele mangidla indiki nendawo kube sekukhona into engiyigwemayo kube khona into engingasazenzi kuthiwa ngizothe kuthiwa njani hayi ke lokho kasikubali uhamba negodlo uyafunakala phela uhloniphe ngoba usuku uzohlala enyangeni nje ngoba kufunala uhloniphe leli ndiki njengoba ngichaza ukuthi indiki nendawo inkosi yamadlo zonke ngisho ngayisangoma kodwa inkosi yakho yileli ndiki ngokweminyaka ke salukwazi kubheke ukuthi abantu abaneminyaka emingaka abangenzelwa leli ndiki nendawo noma umuphi umuntu wamukelekile ukuthi engenzelwa lona hayi phela umuntu kubonakala yena ehloliwe ukuthi unalento akushiyo ukuthi uneminyaka emingaka ngoba ngisho ngazi ukhokho ubambe ngodondolo selikhulile leli ndiki uzothwasa wena asibuye ke size kulezi zinto zokuthi mawufika esibhedlela uyagula uthothobele uyayincipha ngathi khona into ekuncinzayo noma ekudlayo kodwa babona lutho nesi nodokotela futhi bayalunguza ngempopolo emingaka emshini lutho kubona ilona indiki leli ilona indiki leli umuntu ohlolele kwathiwa kenza amagobongo mayifika esibhedlela kuthiwa fanele ahlinzwe noma ungezosho ukuthi akangakwenzi okwahulumeni ngoba ulwesana naye kodwa uyamkhuthaza yini ukuthi angeke ezobhekisisa kahle lapha egobongweni phela vele yonke impilo yakhe meselenzile igobongo
yonke impilo yakhe yonke into ayenzayo uqala yoshisa impepha abikele lona ukuthi manje senginesifo esithile kuthiwa nithini nina amadoda akhala ukuthi manwenzele amagobongo nithi awagqoka iziketi kanti amadoda wona manje lento ibhlungu kumthetho kumthetho ngobani ngokwazi lo muntu ofaka isiketi kumthetho nje uyabona nje kudala nje sivela thina amadoda kade enzani ebhema isinemfu hayi intuthu nejengula zawo zokubhema isinemfu emakhaleni hayi intuthu eshaya insuku nje eshaya emlonyeni omunye eshala akusho ukuthi njengoba ebhema lento usewumfazi umthetho kwesigodlo uthi akafaka isiketi sisho ukuthini kanti isiketi ukuzotha isiketi sona esibambele uyabona makuthiwa umdiki nomndawo isiketi lesi simela umndawo simela umndawo phela umuntu wesifazana lokhu wena ozomlapha la ekhaya Nombolo ke kagogo Makhosi Dulela njengoba sikhuluma naye sithinta indaba zamagobongo 072 1166 738 072 mshayela ucingo ukwazi ukukhuluma naye mbuza imibuzo ongafisa ukuyibuza uthole ukulapheka sakwazi ngiyafisa ukuthi ngaphandle kwamagobongo nje usazise ezinye zezinto othi lezi ngiyazenza mina ngudokotela uMakhosi uDulela iziphi ezinye izinto nje uzenzayo abantu abangakhuthalela ukusondela kuwena bezothola ukusizakala kuzo ngiyashadisa mawufuna umuntu uqondile ungeve uzodlala ngabafana ngoba nabo phela siyabazala kodwa sidingile ukuthi kudlalwe ngabo isikhathi sanamhlanje sesonakele kakhulu khona umuntu othi uthanda umuntu kanti ufuna ukwenza isilima ngiyashadisa mina mawufuna umendo ngqo kanti futhi ngiyalapha ngiyabethela emzini yabantu ngiyacupha othi uyichoma khona uyakubuyela kuyena ngiyacupha mina ngiyathwasisa sangoma sami siphuma sisebenze masikhishwe ngenkomo hayi siguqisiwe mhlambe salukwazi uma ungasicathulisa kancane kulento yokuthwasisa amaqalele lathini kanjalo ukuze kufike esiphethweni umuntu methwasa phela uhlala enyangeni afundisa ukuhlola abhula hloniphe angabujwayelani nabantu bendawo akabakhulumisa abantu uyakhungwa noma ekhungiwe akakhungelwe ulanda ukhungelwe ukubuza ukuthi sangoma sikhona noma cha phela nje shi Makhosi methwasa ethi yena yebo mase kuthiwa na uThulandi bese ethi singamthola ugogo noma bekhuleke bethi Makhosi azikele usekhona abantu abafuna ukuzohlola seyokubikela yebo umuntu methwasa akakhulumi nabantu umuntu methwasa akami mekhuluma nabantu uyakhothama abe uphondo nje akabi uphondo umuntu methwasa akabe ugevuzile akhulume nabantu emile noma inyanga uyakhothama ngoba inyanga ungayithatha kancane kodwa khona abakubukayo wena uzela inyanga lo uzela abakini abasemfihlakalweni ongeke ubabone kuphela imisebenzi yabo uyayibona usuphumile la ukuthi cha uwenza kahle noma cha umuntu ophethwe inhlupheko gogo othi ngiyafuna ukuyongena kuMakhosi Dulela ngoba ngilo ngimbona njalo ebusuku ngibonisha izindlu zakhe ezimhloshana ngibona nemibala ebuvu phezulu kwendlu ngibona uround ongasesixeleni ongasesikudleni ngiyalibona isango ngiyakubona ini ngiyayibona ini kodwa ngisaba ukuthi ngoba ngihluphekela kangaka ngiyophuma ngani kodwa Nkosi yami ngisaba lokho akeze somguqisa phuma yozama idlozi lobe selibonile ukuthi uyafisa ukwenza uthini ngabantu abalisabayo ukuthi lokho elibone uthi idlozi bengale ngabazi mawungabazi idlozi nje ngabazi uNkulunkulu wakho akulethe emhlabeni
idlozi phela uNkulunkulu wakho akulethe emhlabeni wakwenza wabakhona ungezwe abantu bethi khona uNkulunkulu uNkulunkulu idlozi lakho Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sibhekisa amehlo enkosini sibhekisa amehlo nasemahlozini inombolo kaGogo Makhosi Dulela iyodwa nje vo mshayela ucingo njengamanje ku 072 11 738 sibonga kakhulu kuba kanye nawe sibonge nakwena gogo Khosi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Koloba andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu andile wemdaka nobo umenjalo qhawelethu awubuke nje